Siyabonga Nkosi. Siyabonga Moya Ngcwele. We thank you, Lord, for everything. We thank you, Lord, for our lives. We thank you, Lord, for the worship. We thank you because you are God. We just say thank you this morning, Lord. Just want to say thank you. Siyabonga. Ngiyabingelela baba umfundisi Mbuyazi, baba umfundisi uDladla, abafundisi bonke abakhona egameni lika Jesu. Ngiyabingelela obaba bonke abakhona. Ngiyabingelela omama, bingelele abasha besilisa egameni lika Jesu. Ngibingelele i-worship team. Ngibingelele abashayi beinsimbi, ngibingelele i-media team egameni lika Jesu. Ngokukhethekile ngibingelela bonke abesifazane egameni lika Jesu. Amen. Ngibingelela bonke abesifazane egameni lika Jesu. Amen. Khona inceke yenkosi engiyilandelayo ku social media ithi ngelinye ilanga mangekhona ngoJesu la ukhona dlulela phambili. Uyozufike lekuphakanyiswa khona igama lika Jesu bese uyahlala. Igama lika Jesu bazalwane ngibingelela egameni lika Jesu letsenzela konke liyasondla. Ngibingelela egameni elihlukile phezulu kwamanye amagama. Ngibingelela egameni esithi singalibiza noma singasakushongo okunye bese isimo siyashintsha. Hence the topic for today ithi methembe yena ngoba uyangenelela. Alibonge igama lenkosi. Kuhle ngiwigama lami ngokwethiwa abazali bami ngwakangubani isibongo. Ngishadele kwaShezi. Ngisindisiwe bazalwane. Ukusindiswa kwami ngasindiswa ngendlela ehlukile kwabanye abantu. Emsebenzini lengangisebenza khona ngaleso sikhathi ngangiyi-chairperson wekomidi le-uniform. Kwenzeka ke bazalwane, ngiyambonga lo yamama. Ngiyambonga lo yamama. Kwenzeka ke bazalwane kwafika umfundi, it was a high school, efake i-coat eyisikotshi. Ngenhlanhla noma ngebhadi yayifana neyami. Bese ngiyambiza ke, sisebancane, sizikhulumela nje. Lalela la ugqoke kanjani? Akuyona i-uniform yesikole le. Wes ufake i-coat yakhe efana nekathisha. Angazi noma i-approach yami bazalwane yenza ingane ukuthi idinwe ngalendlela yafika yatshela uma wayo. It was on a Friday, I won't forget the day. Lo mama sisebenza emsinga bazalwane. Abantu nje abanye besintu abanandaba nokuthi benzani nini kuphi. Bese lo mama kanti ingane izofika itshela uma wayo. UFriday sesigaxa ikhwama siyahamba semakhaya. Aqhamuke lo mama esefingqile. Ibhayi lakhe wayeselibophele la esinqeni. Hayi bazalwana ngikaze ngithukwe kanje. Ngaqala ukuthuka ngalolu yahlobo futhi angiphindanga kathukwa kanje. But ngiyambonga lo mama. Kanti sesigaxa ikhwama siye rank siyogibela uFriday siye emakhaya. Ngithi nje okokuqala ngihamba ngicabanga ubaba ukuthi ngizofika ngibe kanjani lento kubaba ngoba nje okokuqala uzovela athi wena obe wrong. Uma sifike rank bazalwane, that was my birthday enkosini. Safica kukhona iphoyisa elalisebenza lapha eMsinga okwakuthiwa baba uZondo, may his soul rest in peace. Ngamfica bazalwane esethi nje ukhona umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. Wathi umuntu uKristu Jesu waseyilahla ngokuthi anabe kanti uzosebenzisa igama elidingwa yimina ngalelo langa. Wathi khona la kini odinga ummeli. Angithi sengifonelile esikoleni ngasho kuthisha omkhulu ukuthi sengithuka umama kanje. Wathi uzozama ukumthinta. Wayishilo nomama ukuthi ngiyeze esikoleni ngomsombuluko.
ngathi mina ngizoza ngihamba noba ngoba ubaba uzothi angiyingeni unolaka naye ngendlela yakhe. Ngathi bazalwane ngithi ngiyangena eTexini walokho eshila uZondo wathi ukhona ummeli ongakhokhelwa mali omahala igama lakhe uJesu. Wathi mhlawumbe umdinga namhlanje, mhlawumbe umdinga namhlanje. Uyazi ke bazalwane mangabe uNkulunkulu imessage ayithumele kuwena noshumayela uvela bheke wena. Ushumayela athi ngathi ngithi ngiyethe eTexini ngabuye ngahlehle. Ngacabanga ababoka bonke othisha bala ngathi awusengizolahla la ngithatha uJesu ngilahla ngathi kodwa bazobe bengekho ngomsombuluko angishone khona. Wathi uyamdinga ummeli, uyamdinga ummeli ufakazi ukuthi kwakudingeka mina. Sangena sababili nje sasindiswa sababili. That is how I was saved. Konke kwasebenzela nakwaba okuhle. Inhlambo engayithola yangisebenzela. Ngoba kuba kangithukanga loya mama ngangeke ngisibone isidingo sommeli. Ngamthola kanjalo kuJesu ngangithukiwe. Kwathiwa kudingeka ummeli, ngadinga umuntu engizohamba naye ngomsombuluko eyongimele office lami. Ngicela ukuxoxela ukuthi wafika wangimela kanjani. Akazange efike umama ngomsombuluko. Kodwa wafika sekuyophela iviki esezocelela kwafika ingane yathi banesimo sebeyathutha ngasesikoleni sebeyosebenza kwenye indawo. Kwasho ukuthi uthisha omkhulu wathi umuntu okukhulunywa naye makwenziwa lezo indaba uMiss Ngubani. Yena lo thukiwe ngoLwesihlanu. Ngathi ngenze njani? Ngithi ukuthi khulukhulu ngacabanga indaba yangoLwesihlanu. Ngavele ngangena eoffice likaThisha omkhulu esethi menzele Miss. Ngangena sengihleka. Sangithi sawubona ntombazane yami Dudu. Uyaphila? Ucelani? Hawu kwenze njani? Usuyahamba esikoleni? Uhambelani? Hlala bo wahamba sewuka grade 11 uyoqala othisha abasha. Wahamba. Wangimela kanjalo uJesu kushuthi akabe engasakwazi nokungibheka ukuthi uzongibheka kanjani. Haleluya. Sazodumisa sisho lo mhlabeleli bazalwane ngizocela siye kuGenesis chapter 29. Sofunda incwadi ezu2 sifunde no which book is this? Amos chapter 9. Genesis 29 ngizobe ngilokhu ngisho nje mama uNzuza ukuthi ngicela ungifundele mapha amavesi sisavula. Baba wethu osezulwini sethemba wena ube phakade
sifelani kuye bazalwane. Siphume emndenini ehlukahlukene exubile. Kodwa sisale sesifelani kuye. Kokwazeka bazalwane. Cela mamntokozo ungifundele. Ake sifunde nje uverse 1 no 4 no 5 no 9 no 10. Zokukhumbuza 1 4 5 9. Kunesihloko esithi uJakobe engasemthonjeni waseHarana. Wayesesuka uJakobe waya ezweni labantu basempumalanga. Verse 4. uJakobe wathi kubo, bazalwane nivelaphi na? Bathi singaba kwaHarana. Wayesethi kubo, niyamazi uLabani indodana kaNahori na? Bathi siyamazi. Ngiyaqhubeka mama. Okay, verse 9. Esakhuluma nabo, uRaheli wafika nezimvu zikayise ngokuba wayezalusa. Wathi uJakobe ebona uRaheli indodakazi kaLabani, uninalume wezimvu zikaLabani, uninalume. Zalwane. Verse 10. Verse 10, yes. Kwathi uJakobe ebona uRaheli indodakazi kaLabani, uninalume nezimvu zikaLabani, uninalume, uJakobe wasondela wasusa itshe emlomeni womthombo waziphuzisa izimvu zikaLabani, uninalume. uJakobe wamanga uRaheli waphakamisa izwi lakhe wakhala. 16 17 18. uLabani wayenamadodakazi amabili, igama lenkulu lalinguLeya, igama lencane lalinguRaheli. Amehlo kaLeya ayibuthakathaka, kepha uRaheli wayemuhle ngesimo ebukeka kahle. uJakobe wamthanda uRaheli, wathi ngizakukusebenzela iminyaka eyisikhombisa ngizakukusebenzela iminyaka eyisikhombisa ngoRaheli indodakazi yakho encane. 23. Kepha kwathi kusihlwa wathatha uLeya indodakazi yakhe wamisa kuye wangena kuye. 30. Wangena nakuye uRaheli, wathanda uRaheli kakhulu kunoLeya. Wayesebenza kuye eminye iminyaka, wayesebenza kuye eminye iminyaka eyisikhombisa. 31. uJehova ebona ukuthi uLeya uyazondwa, Amen. wavula isizalo sakhe, kepha uRaheli wayeyinyumba. Chapter 30 verse 1. uRaheli esebonile ukuthi wayengamzaleli uJakobe abantwana, uRaheli waba nomhawu ngodadewabo, wathi kuJakobe, ngiphe abantwana funa ngife. 22 and 20. 22, 23, 24. Verse 22. uNkulunkulu wamkhumbula uRaheli, uNkulunkulu wamuzwa, wavula isizalo sakhe, wakhulelwa wazala indodana, wathi uNkulunkulu ususile ihlazo lami, waqamba igama layo ngokuthi uJosefa, ethi uJehova makangenezelele nenye indodana futhi. Okay, ngicela siye lapha ku Amos chapter 9 verse 11. Bese uyathandaza. Verse 11. Ngalolo suku ngiyakumisa idokodo likaDavide eliwileyo, ngivale imfantu yalo, ngiyakumisa izihlephu zalo, ngilakhe njengasezinsukwini zasendulo. Amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga dwala lamadwala, siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle, sikhona uNkulunkulu wethu, siyabonga
ukuthi sizozwa iphimbo lakho ngomntwana wakho. Luthatha udumo uNkulunkulu wethu. Inhliziyo zethu Baba othongcwele mazivuleke ukulizwa izwi lakho ebese siyalenza. Luthatha udumo uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu. Amen. Amen. Bazalwane, kwesinye isikhathi mangabe izwi lenkosi lifundwa isitha nje siye siuntshontshe umqondo wabazalwane. Ukucabange nje nokuthi konje istofu ngishiye ngisicishile yini ekhaya ngesikhathi kufundiswa. Ngizocela ukuyisummarize le ndaba bazalwane ukuze siyibambe kahle. Sinama characters awu4 la. uLaban, ake ngithi nje uJakobe, uLaban, uLeya, uRaheli. Kwelesilungu bathi uthiwa uRachel. Bawu4 laba bantu esikhuluma ngabo kule ncwadi. Izwi lenkosi lithi uJakobe wayesohambweni esuka eBersheba eya eHarana. Endleleni wafikela ubuthongo, amanye amavesi siweqile. Waseyalala kodwa walala esekhona lapha ngaphakathi endawo esengenile endaweni yaseHarana. Ngithi ubone masihamba nje udrive uthatha uhambo. Khona ibhodo ozolifica lithi welcome to Pietermaritzburg, welcome to Banban. Naye ke wayeseweqile lo mngcele wokuthi welcome to Harana. Esevele sengaphakathi eHarana. Lithi izwi lenkosi lapha ngemuva ku28 wafikela ukukhathala walala. Mayelele uNkulunkulu wakhuluma kuye ukuthi lelizwe osungene kulona ngizokunika lona. Endleleni usefika endaweni thize nampa belusi balusile bazophuzisa imfuyo yabo. Useyababuza ukuthi niyamazi yini uLabani? Bese beyasho ukuthi siyamazi. Owakhona khona la. Bese anqakolisana kanjalo. Ngicela uthathe njengazuthi nje ngixoxela indaba nje once upon a time into enjalo. Uma ngabe besaxoxa kanjalo bese bethi hawu nangya uRaheli indodakazi yakhe uLabani. Nangya yabona nje leyangane eyakhona lo mbuzayo. Mathi uyambheka uLabani ebuka uRachel or Raheli abuka ukuthi uyamthanda. Kuvele kube khona uthanda amthande. Amthandela ukuthi engathi ngaba umkakhe. Izwi lenkosi Samuel liyaveza ukuthi uJakobe wayeyisihlobo sika Labani. Kwahamba ke uma efika ekhaya uRachel ufika uyamxoxela ubaba wakhe ukuthi sengithe ngiyophuzisa izimvu. Ake ngithi ukuhlehla kancane. Ngesikhathi afika uRachel kuthiwa umthombo lo ababekuwona wawunetshe elikhulu. Okudinga ukuthi mawusulethe zakini izimvu imfuyo ususe lelitshe ebese ziyaphuza. Insizwe ehlakaniphile uJakobe yathi mayibona uRachel eza nezimvu yasuka yayosusa itshe uyayingcengela khona ezothi mayisebeka inkulumo yakhe izwakale. Wasusa itshe zaphuza izimvu zakuboka Rachel. Mayifika ekhaya untombazana ufika utshela ubaba ukuthi we baba ngibona uJakobe lapha ya futhi othe uyisihlobo sakho. Abesethi ubaba wakhe ahamba yomhlangabeza. Kuba ukuthi sivumelwana ke usezohlala la ekhaya. Angitholanga kulama chapter engiwafundile ukuthi wayevele esuke eBersheba eya kaLabani yini noma kwase kuvele seqala uhambo lwesethembiso saka chapter 28 ukuthi la uyakhona sekuyindawo yakho leyo. Hallelujah. Afike ke lapha ya alikhombisa uthando ukuthi uyamthanda lo mntwana uRaheli. Wakhombisa lapha emthonjeni ngoba noma esambingelela lithi izwi lenkosi wambamba wamanga wakhala kuye. Base beyavumelana ukuthi mangabe uyithanda indodakazi yami uzosebenza u7 years ukuze uthole lo Rachel, whoever Rachel or Raheli. Yakwenza njalo yakwenza lokho indoda insizwe. La ngempela yawusebenza lo 7 years. Angazi ukuthi liphi indlela eyayisetshenziswa lapha eHarana uma ngabe umuntu ezoshada nomuntu.
kodwa ngilizwile izwi lenkosi ukuthi ngaleli langa okwakufanele ashade ngalo noRachel esengenile kuye uJakobe wathi mayethi phapha wathola ukuthi uLeya. Sengikuxetshela ngecharacter esingaka iclass eyesithathu eyes4 Jacob, Laban, Rachel, Leah. Amen. Eyes4 awusebenza lo 7 years mayesethi uthi hawu nginikeza okungeyena. Izwi lenkosi lithi uLeya wayenesici emehlweni. Wayenesici uLeya emehlweni. Kodwa khona ivesi elithi uNkulunkulu uJehova esebonile. Wayenezici ezimbili bazalwane uLeya. Wayenesici emehlweni futhi ngenxa yokuthi wayevele lomnyeni osekumnyeni wakhe engamchuzanga, wayengamthandi nje enhlopho. Wayithanda uRachel. Wayesafuna uRachel. Benze isivumelwane ke uLabani noJakob ukuthi cha wathi zibaba ngoba la ezweni lakithi akuvumelekile ukuthi indodakazi encane ishade kuqala omdala engashadile. Kusho ukuthi class sesiyazi ukuthi owayemncane ubani? uRachel, omdala kubani? Good class. Omdala uLeya, omncane uRachel. Akamthanda uLeya, uthanda uRachel. Lithi iBhayibheli uLeya wayenesici. Kodwa bese lithi lapha ya Nzuza ku verse 31 chapter 29. uJehova ebona ukuthi uLeya uyazondwa. Wavula isizalo sakhe. Kepha uRahel wayenyumba. Sabamgane bobabili ke manje ngiyanqamlela. Usanesithembu manje uJacob. UnoLeya onesici emehlweni. UneLeya onesici emphakathini. Mongathandwa nje. Umama ongathandwa nje. Isici leso bazalwane. Ukuthi awakayina naye edrobheni bakithi. Kuyisici leso. Kodwa ngicela umbuko uLeya enesici enjalo. Engene ngendlela angene ngaye emshadweni. Wa overtake udadewabo. Ngicela ubheke uNkulunkulu ukuthi wenzani kuyena. uJehova bona ukuthi uLeya uyazondwa. Wavele wavula isibeletho sakhe. Alibonge igama lenkosi. Okungenzeka ukuthi nathi khona bakhona la endlini. Abanezici ezithize ezibonakalayo nezingabonakali. But I want to promise you today ukuthi uNkulunkulu uzongenelela esimweni, uzosivula isibeletho. Futhi akazogcina ngokusivula isibeletho, ingane izofika. Hallelujah. Ingane izofika. And igama lengane uRuben wasivula isibeletho ukuthi uJehova uyabonelela. Wazala uRuben. Ungahlehli imessage enye yama message akhona namhlanje uNkulunkulu athi angwalethe la. Awukuthi noma ngabe isimo sibukeka sinjani kodwa uNkulunkulu mathembe uzongenelela esimweni, uzosivula isibeletho futhi leyo ngane ozoyikhulelwa ayizosala ku7 months, izozalwa iphile. Ungagive up because you are about to give birth to Reuben. Hallelujah. Ake ngwahlukaniseka ama characters ami. Nginama main characters. uLeya noRachel. Sengidescribeile yokuqala. Sengicela ukudescribe eyesibili. uRachel uyathandwa bazalwane, akaconsi phansi kumnyeni wakhe. Kodwa unechashaza naye. Alibonge igama lenkosi. Unechashaza uRachel akabathola abantwana. Uyathanda uJakob umbamba ngokucicane. Kodwa akabathola abantwana. uLeya unkosikazi kaLabani akathandwa, kusho ukuthi uLabani uyenza nje ngoba phela isimo sesithi akube njalo. Kodwa uNkulunkulu usivulile isibeletho sakhe. Uyakhiqiza abantwana. Ngicela lalela uNkulunkulu ukuthi uthini. Enjalo uRachel lithi izwi lenkosi ku chapter 30 verse 1. Ngicela ungifundele Nzuza. uRaheli esebonile ukuthi wayengamzaleli uJakobe abantwana, uRaheli waba nomhawu ngodadewabo.
wathi kuJakobe ngiphe abantwana funa ngife. wathi kunika abantwana ngenzansi futhi uza necebo ukuthi kuzokwenzeka kanjani ukuthi naye ayithole senomntwana umnika icebo lokuthi okungenani ngene encekazini yami ukuze nami ngibe nomntwana nangempela wenze njalo uJakobe efuna ukujabulisa umkakhe kanti uyamphuthuma uNkulunkulu usazomenza lokwakhe okuqondene naye ngqo bazalwane isifundo engisithole kumama lapho esekuthi singasheshi ukuthatha inqumo singabuzanga uNkulunkulu washosha wathatha isinqumo sokuthi ayisala usungena nangu uLeya ethi 1 ethi 2 ethi 3 ethi 4 eqhubeka sala usungena kwisincekazi yami ukuze nami ngithole igama labantwana ekuzobizwa ngami kanti akazi ukuthi uNkulunkulu usazomkhumbula alibonge igama lenkosi ngicela ke siphinde siyobuka lapha ya la uRachel esekhunjulwa khona uNkulunkulu haleluya uverse 3 uchapter 30 uverse 22 no 23 siphinde lapho Verse 22. uNkulunkulu wamkhumbula uRaheli, uNkulunkulu wamuzwa, wavula isizalo sakhe, wakhulelwa, wazala indodana, wathi uNkulunkulu ususile ihlazo lami. Amen. haleluya kanti uNkulunkulu usazokukhumbula kanti uNkulunkulu usazolisusa ihlazo yabazalwane khona izimo ezikayilethwe usathane empilweni ubona ukuthi nange usulabelishwa ngesimo uNkulunkulu usuke sazokukhumbula uthe umntwana oshumayele ngolwesihlanu ebusuku umshumayeli wokuqala wathi ungabothi izwi mangabe kukhulunywa ngale enkonzweni uthi ngcono bakuthiwa ukhona usibanibani wazi waphuthela usibanibani leyo message isuka ize kuwena kweyakho nangalelo langa sengisikhuluma ke ngecharacter yethu yesibili uRachel ukuthi muhle lisho njalo izwi lenkosi lithi wayemuhle ngenasici kodwa deep down in her heart she was bleeding ngoba wayengabathola abantwana waze wathatha isinqumo wamphuthuma uNkulunkulu wathi hayi ngena kulokho uzongitholela abantwana kanti uNkulunkulu usazomkhumbula ngifuna ukusho ukuthi mhlawumbe ukhona angikwazi noma uLeya angikwazi noma uRachel kodwa mangabe uLeya uNkulunkulu uyabonelela usazovuleka isibeletho uzozala and awuzogcina ngokuthi ukhulelwe uzomzala uReuben is on the way uma ngabe uRachel uNkulunkulu usazokukhumbula nawe usizovulwa esakhe isibeletho and Joseph is on his way hallelujah uJoseph usendleleni ungasheshi ukugive up khona into engiyifundile endleleni yokukholwa ukuthi uNkulunkulu nezimo esezizimbi kakhulu yila kubonakala kahle khona amandla akhe alibonge igama lenkosi ngikhumbula owesifazane owayenomopho isikhathi eside lithi iBhayibheli for 12 years ubokubheke nje bazalwane ngisho ibraai pack makade uyifaka eplastic lo plastic wawukhohlwa inephunga alibonge igama lenkosi inephunga isimo esinjengaleso ke esedelile owesifazane kodwa lithi izwi lenkosi wathi la ibamba khona umphetho kaJesu esenze konke uJesu wezwa amandla ephuma kuye wasindisa ukuphila kwakhe wasinda ngalelo langa akasikhumbule noRispa bazalwane elithi izwi lenkosi ihlazo lase limphanyekile uyayicabanga into ephanyekiwe into ebukwa yizwe lonke lithi iBhayibheli mangaphosisi amadodana kaRispa emabili kwakukuphela kwawo bazalwane kodwa kuthe mase kuthiwa kufuneka abe umhlatshelo inkosi yamkhetha naye nomama onamabili nababe nangane ezu7 nababe nezingaki kodwa yena zathathwa zonke iBhayibheli lithi akadelanga uRispa ngokuthi sebefile waqhubeka waphebeza into efile bazalwane waphebeza into efile uma ngaphosisa ngazi ingaki inyanga babudladla noma inyanga kodwa khona kunenyanga phakathi belele lapho abafana bakhe sebethulo esele sethi nje ngisele sengiphebeza inyoni ke okungenani ngoba kuphuma nomyalelo wokuthi bazongcwatshwa yini noma bazongcwatshwa lithi iBhayibheli uRispa akakhathalanga wayilokho ephebezile up until inkosi ikhipha umyalelo wokuthi
ukuthi cha nabo abafihlwe ngesizotha. Haleluya. Ngifuna ukukuvezela uJesu ohamba naye ukuthi uJesu wezimo zonke, uJesu wentokozo yakho, uJesu wehlazo. Mhlambe ngisho ikhaya lakho seliyalebulwa kuthiwa hayi ngisho kaMama uShezi lo nezingane zakhe ezihluphayo. Ngifuna ukukutshela leyo ukuthi noma kunjalo the Lord is about to open the womb and akazodina ngokusivula isibeletho. Joseph is on the way, Reuben is on the way. Ngifuna ukusho kuwena mangabe uleya uwena ozosifaka kwakumathi umoya oyingcwele ngabo 1 ebusuku engembulela lelizwi wathi sifake nawe ngoba kukhona la ubhilonga khona phakathi kaLeya noRachel. Ngazithola nami ngazibona ukuthi ngubani phakathi kaLeya noRachel. Uma ngabe uRachel, I want to tell you ukuthi uNkulunkulu uzokukhumbula kuleso simo. uNkulunkulu uzokukhumbula, uNkulunkulu uyabona, uNkulunkulu uzosivula nesakhe isibeletho. uNkulunkulu awuzodina ngokuvula isibeletho kodwa kuzozala uJosefa okungukuthi uJehova ususile ihlazo lami. Yabona uNkulunkulu mayesasusa ihlazo bazalwane uma ngalo makhelwane bathi nisho muphi usibusiso lo bedakwa ngazazi igama lakhe. Impela masekufika uJesu usibusiso uyashintsha kuphela kubiza ukuthi ukholwe ube nefaith uhlale emadolweni up until uReuben azalwe, up until uJoseph azalwe. Bazalwane sabantu besifazane kuyenzeka ubambe ukhulelwe bese kuthi ngokuhamba kweinsuku bese futhi kubuye kuyabheda. But this time around lokho zokubamba, lokho zokubamba, lokho zokubamba, lokho zokubamba kuzozalwa, lizosuswa ihlazo ngoba sikhonza uNkulunkulu obonelelayo, sikhonza uNkulunkulu ozwayo, sikhonza uNkulunkulu ongenelelayo ezimweni. Izimo zonke uNkulunkulu wethu uyazazi. Okwethu bazalwane ukuthi asingaba amavila. Haleluya. Asingaba amavila, asikhuleki ngolwesibili kuphela. Uba nosuku lwakho, ube nezindawo zakho ozozenza intaba yakho egameni lika Jesu. Baba umbuyazi lesasafudukela ngakhona sesaba nentaba yethu la singena khona. Ufuna ukukutshela ukuthi lo uNkulunkulu uyabonelela. Sike sakhulekela isimo sithize nomama uDima sangena sifohloza amazola athini sawafohloze njalo. Guess what? Leso simo ngalolo lwesithathu salungiswa. Haleluya. Liyasuswa ihlazo bazalwane, liyasuswa ihlazo. Unga give up. Uyazazela ke noma uLeya noma uRachel, awukwazi ungabi okodwa kwalokho, awukwazi ukungabi yona. Haleluya. Bengibhalile nje la abantu esibona uNkulunkulu engenelele ezimweni zabo. Angimshiyanga uLazaro bazalwane. Ihlazo laselembethwe abakuba basekhaya ngoba khona izimo ezihlaza wonke umndeni. Khona izimo isithe ezithi mazisiphanyeka kuhlaze kumndeni wonke. uLazaro ihlazo lakhe siyazi ukuthi waye umntwana kaNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi lo omthandayo, lo owayethandwa uJesu, owathi noma uJesu belayeza ukuthi hayibo impintshi yakhe iyagudla, phuthuma. Waqhubeka uJesu wazenzela imisebenzi yakhe, phuthuma. Waqhubeka uLazaro sasiba isimo kwaze kwaba uyadlula emhlabeni. Waqhubeka uJesu wazenzela izinto zakhe. But esefikile lithi iBhayibheli uLazaro wayesenuka. Isimo nje sibi kakhulu leso. Ukhumbula ukuthi lithini igama. Hawu umngani kaJesu, hawu mamsheza khona esindisiwe. Kwenzeka kanjani lokhu? Kuyenzeka ukuze kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu. Haleluya. Namhlanje ufika uphambana nengane yakho isishayela into eyishayayo, hambela phezulu ushilo. Uma ukhambule hambela phezulu
futhi okusalayo ngiyazi ukuthi uNkulunkulu wami uyasibuka lesimo futhi uzosilungisa soon and very soon uRuben uzozalwa. Haleluya. Siyabonga abazalwane. Bamtshangase ngacishe ngayishintsha lentshumayelo ngoba wawukhuluma ngento efanayo ukuthi wawushela inye igama usho umusa. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu mayisengenelela usuke kusebenza umusa wakhe. Kusuke kusebenza umusa, kusuke engasebenza amandla akho, kusuke engasebenzi lutho lwakho, kodwa kusuke kusebenza umusa wakhe. Cela sivale ke bazalwane ngo-Amos chapter 9 uverse 11. Amos chapter 9 verse 11. Ngalolo suku ngiyakumisa idokodo lika Davide eliwileyo. Ngivale imfantu yalo. Ngiyakumisa izihlephu zalo. Ngilakhe njengasezinsukwini zasendulo. Khona izimo eseyifana neindonga eziwileyo. Isitinde mase sike saphihlizeka abazalwane likhona ithemba lokuthi izobuye isebenze. Lo simende uyakwazi uphinda uthathe uxova ufake isihlabathi phinde kwakheke akwazeki. Ngalolo suku ngiyangumisa idokodo lika David elibuye ngivala imfanto. Izwi lenkosi lithi sikhonza uNkulunkulu ovusa okuyileyo. Sikhonza uNkulunkulu ukuthi nosekufuna ukuwa sekunama crack abese yavala. Sikhonza uNkulunkulu ukuthi mase kumahlapha. Oh haleluya. Sekumahlapha uthi uyayihlanganisa ipuzzle ayisahlangani. Kodwa sikhonza uNkulunkulu oyibuyiselayo umuntu ikhanda leli, ingalo le, inyawo lezi, amazipho nawo ohlanganisa ipuzzle isimahlapha. Sikhonza loyo uNkulunkulu bengakuhle namhlanje. Oshumayela ngolwesihlanu the first preacher uthe ngizokhuluma nabantwana bakaNkulunkulu ababizwe ngegama likaNkulunkulu. Ngisho njalo nami ukuthi bengakuhle namhlanje umntwana kaNkulunkulu njalo ake uphinde umbhekisisa uJesu ungamngabazi. Yes ziyafika izimo ezenze ngathi ena kanti ukho uphi lo Nkulunkulu. Uyabona makufika leso simo mina ngivele ngicabanga uJesu ngithi akonakele gcina inkosi ngisho kanjalo makushoko-ke kanjalo uJesu esesiphambanweni ngenxa yepain wathi uNkulunkulu wami ungishiyelani. Nawe ubungammemeza namhlanje uthi weJesu ake ungilekelele, ake ungenelele esimweni sami, nakhu ngiwuLeya, ake uvule namasami isibeletho, nakhu ngiwuRachel, ake ungilethele nami owami uJoseph, ake unginikeze nami owami uRuben, ake uvuse nazi indonga sezwile. Ake uvale nansi imfanto yakaNdlovu makuyikaNdlovu, ake uvale imfanto yakaNdlovu Nkosi, ake uhlanganise leyo ipuzzle yakaZondi, ake uhlanganise leyo ipuzzle yakaNgwenya, ake uhlanganise nansi yakaNgubane, ake uyihlanganise Simakade. Ngoba ushilo ezwini lakho uthi idokodo eliwile uyakwazi ukulivusa ngoba uNkulunkulu wezimanga. Mhlambe namhlanje baba umbuyazi ake sibize nje labo bathi Nkosi ungangilibali nami, ake uthi nje ungangilibali nami, kodwa ngiyakutshela awuzobuza la uqeda ufike ekhaya ulale, endleleni yokukholwa. Ngifundela azafunda ukuthi bazalwane ikholwa liqwashi ithemu nje le esiyithole emhlabeni ukuthi siyaqwashwa, sisuka sivuswa kuthiwa uvuka uyezwini, ake uvuka ukhulela abantwana bakho, ake uvuka uyonxusa. Haleluya. Msebenza yikho abantwana bethu bayashiswa mabethi bazama ama-Uber. uNkulunkulu akangenelele esimweni, uNkulunkulu akangenelele esimweni. Nasiphi isimo siyamlalela. Mayisekhona umdala wezinsuku usho njalo ohlabelelayo uthi nasiphi isimo siyamlalela. Mayisekhona umdala wezinsuku nasiphi isimo siyamlalela. Umesekhona umdala
ngabo ngamunye ngamunye nasemini uNkulunkulu wethu ongcwele sibaletha kuwe egameni likaJesu waseNazaretha. Baba bona inhliziyo zabo, baba bona izidingo zabo ezahlukahlukene, sithi baba sibapresenta kuwe egameni likaJesu waseNazaretha. Hambeli idingo zabo ngamunye ngamunye, elulele sakhe isandla sakho phezu kwempilo zabo, uhlangabezane nedingo zabo zonke. uNkulunkulu wethu ongcwele, kungabe ukugula, kungabe ukwesela, kungabe noma yiluphi uhlobo lokucindezelwa isitha, sibiza igama lakho, igama likaJesu Kristu waseNazaretha, igama elinamandla, igama eliphilisayo, igama elisindisayo, igama esinqoba ngalo. Silibiza phezu kwezimo zabo bonke, silibiza phezu kwempilo zabo, silibiza phezu kwabantwana babo bonke, phezu kwamakhaya abo. Elulele isandla sakhe sinamandla, umlilo wakho osezulwini wehlele phezu kwezimo ababhekene nazo. Thatha indawo yakho ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyakhuza, siyachitha konke engavelanga kuwe. Sikhulula amandla akho, intando yakho phezu kwabantwana bakho, phezu kwebandla lakho, ngisho emakhaya abo. uNkulunkulu wethu ongcwele, ngisho endaweni zokusebenza babeke kuzo, ngenelela uNkulunkulu wethu ongcwele. Thatha indawo yakhe ekuseni, thatha amalungelo aphakeme, uveze ubuNkulunkulu bakho, uveze ukunqoba kwakho. Sikubonile khathini ezedlule usenzela lomusa. uNkulunkulu wethu ongcwele, sikubonile uhamba nathi. Impela Nkosi, ukuba ubungekho ngabe sehlulekile nokuba simile ingenxa yomusa wakho. Thatha indawo yakho uNkulunkulu wethu ongcwele ngegama elinamandla, igama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Lord. Amen. Ese